Wow, what an uncomfortable position. Izinto uma ungazijwayele ziyaxakana vele. Ukhona umuntu Bakhona Ntsonga. Siyobona lapha nemanzi yami. Ziningi kabi iy'nqumo engizoyithatha manje. Yini lesikhathi la sikudinga khona ungakwazi ukutholakala? Njalo ekhaya ngihlale ngibanjelwa amaqhubu. She's essentially made it clear ukuthi akangifoni. Special ngani uzofuna ukuthi ngiyokhothama? Uma kasengabakho ngiyaphithizela lapha. If that was not the reason bengizohlala kanje nami. Now I have questions. usazoba unkosikazi walapha ekhaya. Hayi mina ngisabubona ubudlelwane. Unentombi uyovela ku. Ngithole emafonini. Mina babakho wafika ke ezongibona efuna ukwazi ukuthi hawu manje wena masuthi awusamfuna umpumelelo. Ngishiya la nginesikhathi senonsense. All I have to do is leave that relationship. Izingane zesithembu starts 25 May, 7 p.m. on Mzansi Magic.